Rising. Weekdays, 6 to 9 a.m. I know ukuthi when it comes to ama Mondays zethu, usuku lolu that is best to look at the week, the weekend that was, and now we know ukuthi ama Mondays ethu are usually for react, ukubheka ukuthi iziphi izinto that made highlights mhlambe ngasekhaya, endabeni and what not. But today we just wanted to give attention to a matter we've all seen on our social media, indaba yeingane zakwaDlamini elimele flatini ebehlala kulona. Zawa, one of ingane yahamba emhlabeni, whereas enye yazo is fighting for her life esibhedlela. This is really a painful matter. About 9 days ago, on Saturday, the 18th of October 2025, an unfortunate event took place that changed the Dlamini household lives for good. And unfortunately, it's not for the good. When their 7-year-old pair of twins, Aphelele and Aphile Dlamini, fell into the elevator shaft while playing, beyidlalela nje, Nkosi yami, from the fourth floor. The shaft belonged to a broke down elevator system at the said flat. Aphelele tragically died on the scene and was buried this past Saturday, this weekend, while Aphile sustained multiple serious injuries, including bleeding on the brain, and is still in a coma in ICU. Udaba lolu that has moved South Africa yonke in rage, empathy. We've seen it with social media, abantu bebhala, bephawula. I mean, these parents who've lost umntwana wabo, now khona mawuthi uyabheka ngala bafuna ubulungisa ukuthi bekhona ngapha umntwana mncane, omunye kasekho. What is further frustrating ukuthi this is human error, into le that could have been avoided. But yeah, sizoba nabo nje namhlanje, Luyanda, sikwazi ukuthi sithi ukuhlala nabo phansi, sikhulume kahle ngalolu daba in detail. Impela. I'm currently joined by Mr. Dlamini. Sawubona. Sanibona, ngiyabingelela. Yebo, Baba Dlamini. Ngisacela nje usilandise ngempilo yenu before umhla ka 18 October. Beni umndeni onjani? Simndeni ojabule. Sihlala sindawonye nonkosikazi wami nengane zami. Sonke isikhathi ngisitholayo, I made sure ukuthi nje isichitha nefamily yami. Yeah, umuntu onjalo nje. Mhlawumbe relationship nje mangibheka ebenikade ninayo nomntwana lo ngasekho, ungathi bi kanjani nje? I relationship be strong kakhulu. We have i bond e strong kakhulu. Ngendlela yokuthi uye yonke into kumina. Uyindodana yami. I can imagine, yeah. Umngani wami, umfowethu. Ngisho lo ngoba vele ekhaya mina ngazalwa si abafana sabababili, right? Then ngeshwa umfowethu wadlula emhlabeni, so I'm sorry about that, man. Yeah, and then after that bese ngingedwa, so ngithe mangithola indodana, ngajabula kakhulu. That feeling of knowing now ukuthi usunobhuti. Yeah, so even sometimes bengibiza bethi, "Hey bro," yabo. That's how you used to call you? Yeah. Nice, beautiful. Sometimes engangibiza ngobaba, engibiza ngobro, so Man, what a relationship. A father So, and son. You know what I mean? Nakho ke siliyafika usuku la ngomhla ka18, kwenzekani futhi kwenzeka kanjani? Mhla ka-18 bengisendlini nonkosikazi wami, ingane zihambile izodlala njengenjwayelo. Yeah, so during that time sengizwa iknock emnyango. Uma ngivula ngifica ngibona abangani babo and babukeka bethukile nabo. Yeah, bathi, "Malume, abangani bethu bawile." And ngiyabuza, "Bawe kanjani?" Bathi, "Bawele emgodini." Then ngiqala ngasuka lapho, ngitshela unkosikazi wami, ngathi ngisagijima ngiyobheka ngoba kuthiwa ingane zivele emgodini. So ngiyagijima nje kuma corridor la, ngiyabamemeza, basasabeli, angizwa lutho. I'm sorry, man. Yeah, so mangifika abangani, ngithi abangibonise ukuthi ingane iphonseke kuphi. Yeah, bakhombisa umnyango we-lift. I-lift ineminyango awu-two, khona isebenzayo, khona le edala ingozi engasebenzi, but from umuntu ongayazi angeke uzusho ukuthi ayisebenzi. Yeah, because akho ma signs, akukho lutho, ibukeka njenge-lift esebenzayo. So uma ngifika khona ngiwuphusha umnyango wayo, uvuleka instantly ngokushesha. Yeah, and kumnyama mawulunguza, uphathwa isiyezi mawubheka khomo lapho. Man. Then angiboni lutho lapho because ise fourth floor. Then ngiyagijima ngiye ground floor. Uma ngifika nakhona, the same door ye lift, if uyiphusha ivuleka ngokushesha nje futhi. Then kumnyama still. Then mangikhanyisa ngetorch, ngibona. Kancane into emhlophe, then ngabona ukuthi okay, this is my boy. And I'm sorry. Yeah, so during that time nkosikazi wami shuthi ubesememeza because uyabona ukuthi angibuyi vele, uzwile ukuthi ngithe mina ngisobheka ingane zi kuthiwa ziphonsekile somewhere le emgodini, sebeyadilika nabantu. So I had to jump in down to the basement. Uma ngifica ngibakhanyisa, bebebleeda kakhulu, limele ngendlela I'm sorry, man. Yeah, isithombe lesi still sisasemqondweni wakhe. Asuke. Yeah, intombazane wephefumula, kodwa ubona uphefumula ngathi umoya uyanqamuka, phuma igazi emlonyeni nasemakhaleni, nengalo ke webleeda kuyona kakhulu ingalo. And then umfana, it was beku worse. Yeah, phuma igazi emakhaleni, emlonyeni, emadlebeni, even emehlweni, and if I'm sorry, man. It's okay, you can take your time. Yo. If ngimphakamisa, uyalizwa ikhanda, I don't know if licrackile or what, ngifaka isandla ngemumva la isiphundu and So we lost him right on the spot ngesikhathi kwenzeka. Yeah. Usubona ke usuzama ukufonela amaphoyisa mhlambe, do you call for help? What happens next? Khona umfethu wangena esihlala naye, oyi-tenant naye lapha efletini. Wangena phansi abanye, so bawuphusha lo mnyango ukuze ungavaleki, ngoba uma uphusha nje unyakaza kanje uthi. So bawuphusha, bangibambela, kwavuleka isikhala. So ngaqala ngentombazane ukuyikhipha, and kwayena ngimkhipha kanzima cause yabona mo lapha kulomgodi umile umdala, alivele ikhanda lakho ngisho ngaphamisa isandla. So I had to climb, omunye angibamba isandla, ngidonsa umntwana ngimgodlile, ngimbeke ngaphandle, ngiphinde ngibuyele phansi ngolanda omunye. So at that point ukulinda i-ambulance, kwenza i-call, it wasn't an option. Kwakumele ukuthi ngenze something because something gave me i-strength. There's a lady, ngiyafisa ukumbona ngimbonge. I was puzzled holding my kids bobabili bebleeda, and she shouted, said, "Just do something, you're the father, just these are your kids, do something." Then I knew I had to do something. I'm sorry that this had to happen, especially ingane njengoba incane. Not to say that umuntu kumele azabe emdala ukuze ahambe emhlabeni, but strength to you for having to be there even ensukwini zakhe zokugcina. The image onayo izothatha isikhathi ukuthi isuke, seeing your son in that state. I understand, like I said earlier when we started this conversation, that this is human error. It's not God's will, I'd like to believe personally, the way I see it. This could have been avoided. Icala nilivulile, kwenzakalani? Nithathile inyathelo ezikanjani? Icala lavulwa. There's been kube ne delay emaphoyiseni vulweni kwecala, kube ne delay ngoba lavulwa Sunday, i full investigation izeyenziwa ngolwesine. Yeah, so from Sunday amaphoyisa, I think ngolwesi, yeah, i-investigation yenziwe ngolwesithathu. I'm mistaken, yeah, full investigation. Amaphoyisa bengilongo walandelela engafiki, and the most sad part engiphatha kabuhlungu, i-statement engasithatha emortuary, it's missing, asikho. Mangifika mina Missing? Yes, if ngifika e-office likamseshi, ngimnika i-case number, then uthatha i-docket isetafuleni lakhe. Uma ivula i-docket i-empty, uthi, "Baba Dlamini, i-statement usenzile yini?" Ngithi mina ngisenzile mortuary. Uthi uyabakhumbula abantu abasenzile amaphoyisa? Ngiyamtshela amagama, ngithi yes, ngiyabakhumbula ukuthi bekuba nobani. And then athi yena, "Okay, ngicela senze esinye." But lokho kungiphathe kabi ukuthi how come ukuthi icala livulwa nge-empty docket? True. But ngenxa yokuthi ngile simo engikusona, akukhulini ukuthi ngiloku ngi-arguisha naye. I had ukuthi ngisenze lesi statement sesibili. Sesibili. Yes, yeah. Yo, this is frustrating. And that was umsombuluko, yeah, because i-case number mina ngayithola ntambama ngesonto. And it raises questions ukuthi into ebaleka kangaka ilahleka kanjani? It goes on to even further negligence ekubeni even kwakuphepha kwamabhilidi is also negligence on their part. But sisahlezi nje nomndeni wakaDlamini, or rather Babdlamini, sicela wena uphonse. Your take on the matter and tell us what your thoughts are since you heard about this case. Please do get in touch on WhatsApp 063-839-9959. You can also give us a call on 0861-596-596. I know ukuthi sibe kwi Reaction Monday, but namhlanje sireacta ngodaba engazi kahle kamhlophe ukuthi it's no longer udaba likaKhaya noLondiwe Dlamini, but udaba lethu olusithintayo as a country. Just to speed you up masishane ukuthi sikhuluma ngani, when ingane yabo, indodana yabo ena 7 years, 7-year-old pair of twins, Aphelele no Aphilile, because by 2, so bebedlala ke, bawa lapha ku elevator shaft from the fourth floor. So le shaft belonged to a broke down elevator system kuleli flat so mention as we go nengxoxo yethu. So Aphelele tragically died on the scene and was buried on Saturday. Engathi ngalala ngokuthula umfana wami, while uAphile is also fighting for impilo yakhe lapha. She sustained serious injuries, including bleeding on the brain, and is still kwi coma kwi ICU. Now, Ubab Dlamini has also pointed out the fact ukuthi he wrote a statement immediately after the accident. And mefika kuthiwa that statement is gone, it's disappeared. And he had to start all over abhale esinye statement, having to relive it again. Ekubeni he's constantly got a picture of finding his children in that situation. So ke ngicela ukubuza, Bab Dlamini, ibhilidi lona lithini la kwenzeke khona lesimo? Abakakhulumi nami ngendlela e-right. Angibeke kanjalo. So umuntu wangifonela obizwa ngemanager khona ufona ebusuku ngisesibhedlela. On the day? Yeah, on the day ye incident. Athi mina, "If you need anything, just let me know." But lokho ke I couldn't focus much kwi call because I was worried. Vele sengitsheliwe ukuthi indodana yami ayisekho and intombazane yona I-critical. Yeah, we critical, anything can happen. So and then after that ekuseni sesiyahamba, sihambele ukuthi siyogeza kahle. Yeah, so sobuye futhi siqhubeke nosuku, sibone ukuthi senze njani. ISunday ekuseni uma ngifika already kwi eliftini sebefake ama construction tapes lawa red and white. And ebengekho ngaphambilini? Yeah, abengekho. So nayo le la esehlakalweni impela sekufama construction tape, sekubizwe i-lift maintenance, usebhizi uyayixakazisa yona le lift le. And because yona yayistucke phezulu e7th floor, so yashiya umgudu ovulekile, so isiyehla manje yenyuka, ubhizi uyayixakazisa, yabo. I remember seeing, because I was talking to you off air, telling you that I got to learn about lolu daba on TikTok. I saw him fighting ama security guards laphana. I saw him fighting to what I'm not too sure, but you said something about those people being the building, the management ability. Yeah. And they didn't give you attention. Security plus i-management ye-building yadeploya inqwaba ama-security, including amanye, it's like ba-undercover, baswenka. So abantu, the whole building bayasaba. I was ngangikhuluma nonkosikazi wami, ethi kumina kubuhlungu sithola i-support through i-social media nabanye abantu, but laba esihlala nabo la akafiki ngisho yedwa, even abasebenzi ukuzosibona ngoba siphila nabo. Ngamtshela ngithi no, bayasaba and sebesatshisiwe shothi, yabo, because kuhlala kunama security sehlomile around 6 or 7. I mean, zama nokungiblock But for i-access. what? But for what? That's where I don't get it. Why? They don't want to take responsibility nje. They don't want to be held accountable, which is why they will do whatever it takes ukuthi bavale imilomo yalaba ababonile, abaziyo. You see, but we're talking about an innocent an innocent life, a soul, young, young soul. And the other one ulwela impilo yakhe. We hope for justice in all of this. So you said they had blocked the access yakho? Yeah, I had to fight for it because How? Yayiblockiwe even i-access. Abanye bengafuni nokuthi ngishuthe nethombe because njengoba ngisho ukuthi amaphoyisa adelay, Sunday azange kufike iphoyisa ukuthi lizobona isehlakalo, but balokhu i-case. Ngathi ngesadla semfene singene Hayi, ngempela. kulolu daba, yeah. Honestly. Yeah. Ngendlela okwenzakala ngayo. I mean, lolu daba siyalandela closely. Njengoba usho ukuthi udaba olukhulu kakhulu kwi social media, the whole country is talking about it and they're giving you support. Sibonile ukhulisa ingane zakho through the pictures on social media kusukela sancane up until now. I'm 100% sure you were not ready for this. No, Ukwenzeka kwalesi simo. Yeah, bengekho ready, mfethu. What has changed? Sekushintsheni njengamanje after this lesigameko? It changes yonke into, mfethu. It changes yonke into. Honestly, ukubona umuntu ubheka i-future, it's just ku blank right now. Angiboni lutho right now, which is ku blank because benginethemba. I was picturing bona sebekhulile because bebengitshela ukuthi omunye ufuna ukuba udokotela, Ah, man. omunye ufuna ukuba engineer, and now, yeah. You lost a brother there. Yeah. You lost a Honestly, brother. I've lost everything, yeah. Please do reach out to us and let us know what your thoughts are since you've heard of this case. It is heartbreaking, it is discouraging, it is painful to even think about as a parent because no parent deserves to bury their child. Yo, it's heavy, it's painful, it's everything. I think it hits really hard is if everything. umzali as well. True. Yeah. All right. We do have uQuintin ngoba siyafisa ukuzwa nembono yakho as lolu daba ululalele, ululandela futhi. Quintin, welcome. How's it, guys? How are you? We're Good, good, man. thanks. Unjani? Good. Ukuthi it's such a, I mean, as a parent, I'm a parent myself, and to hear what the Dlamini family has experienced and is currently going through, mina into engingayisho in times like these, the only thing that you can do is not lean on your own understanding, as the Bible says, you've got to lean on uNkulunkulu. And what I'd like to do, if uBab Dlamini permits, I'd like to pray for the family. Because in this time, in this moment, in this season that they are in, we can see that there's foul play. And the Bible Already, says yeah. And the Bible yasho ukuthi we wrestle not against principalities but against powers. And you can see khona ama-powers of darkness. As uBaba Dlamini is saying, ukuthi they're already cutting off his access. There's already security guards. There's document missing. So we have to really stand in the gap for the family and pray for the family. Because justice must prevail. Something needs to be done. And of course, we are beyond justice. Comfort must come to Bab Dlamini and the wife. So can I just pray for a few minutes for Bab Dlamini and the family? Yes. Father, in the mighty name of Jesus, thank you, Lord, as we come to you, my Lord God, to the Dlamini family, Father, in this moment of need, in this time of sadness, Lord, you say in your word that you are a comforter. And right now, my Lord, you are comforting the family, you are comforting the mother, you are comforting the father, you are giving them strength, Father. You also say in your word that you are their comforter and their intercessor. Yes, Lord God, you're also their advocate. And right now, Lord, you are speaking on their behalf. Documents that are missing are being found. People that are standing in their way are being cut off. Yes, Lord God, the family strengthened and justice will be done. Father, in the name of Jesus, I bring healing to the daughter that's in hospital right now fighting for her life. Yes, Lord God, angels have gone forth and they're imparting life to her. Her brain is perfected. Her bones are perfected. In the mighty name of Jesus, thank you, Lord God. Comfort has come to the Dlamini family. And right now, strength and the community is standing for them. And voices of influential people are coming out and speaking on their behalf. Father, we declare a speedy result, a speedy justice system upon the Dlamini family. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Thank you so much, Quinton. Siyabonga, Quinton, mfana kithi. Thank you, man. Yeah, I think we needed that. We did. It's like a breath of fresh air because if you go to social media right now, you're searching out daba, people are angry. People are frustrated. People are hurting. But for Quinton to say, we get it, but also let's pray. Thank you, Quinton. Thank you very much. Awumhlaba uqale phansi okanye kushintshe ophethe leli cala linikwa kwalona liqale phansi. Tshela mina kwenzeka kanjani ukuthi kube nomuntu odlulelwa umntwana kepha ningafuni ukufika isiqophamlando ukuthi kwenzekeni umntwana wakhe azadlule emhlabeni kanti akupheli lapho omunye ulwela impilo yakhe esibhedlela wenkosi sonephi kwenzakalani emhlabeni bengithi singabantu khona ubulwane sebuqhamukaphi nekacwecwe sayikhuluma nokulungiswa kangatholakala kumele kuhamba kangako khona iphimbo lethu lizozwakala kwala ngisho sekhala enxenxa uyise umntwana efuna ukubonisa kwenzekeni kubantwana bakhe kepha bayala kunalokho uyasabiseka kanti thina-ke siyiningizimu noma mjasica somseka march and march iqiniso lizovela ngithi vuka muntu omnyama ulwele ikusasa lakho lengilingekela noma ubani ungathi awuyingeni ngoba ithinta uphahla lakho umphefumulo wendodana yakwaDlamini yawungaphumela ubala kumele ngabe siyisizwe siyabumbana siyabambana ebese siyathandana umndeni ukhulekela impilo yendodakazi yawo esembhedeni yegazi silahlekelwe ikwelelayo selivelela hamba. Mina-ke inkondlo kanjena ngizukuyeka ukuyibhala ngenhloso kuba yizwi labangenazo ngesikhathi esinzima kangaka. Omama bomthandazo abadibane bebambe ibhande hleze sidinga umthandazo okanye isiguqo kusomzansi uphakame. Kukho konke okwenzeka eThekwini bambanani ningalinge nidubane basale ney'thombe ezenza lobuhlungu buphakame. Kuba mfokaZulu iphimbo lohlabelelayo liyamduduza odabukileyo. Phila. Sihleli noBaba Dlamini ke la, sizwazi ukuthi abazali baka bantwana babili Aphile Dlamini as well as Aphelele, udaba ke sikhuluma ngalo, udaba engikholwa ukuthi usunalo ulwazi ngalo lokuthi lisukapi, kwenzeke kanjani size sifike la sifike khona. So besasitshela kuBaba Dlamini ukuthi umntwana ube umuntu onjani, kwenzeke kanjani azashone, umsize kanjani himself elwa nabantu abacontrol ibhilidi bemvimba ukuthi angabi na access, angashuthi ubufakazi ukuthi kwenzekeni. Kwalahleka namaphepha afanele, ama dockets. Since evula icala, so kuningi okwenzakalile. Kuningi. But siyafisa ukuthi as iGagasi FM sibonge ekhaya mfowethu, sibonge ngethuba osinike lona lokuthi sikhulume nawe. Into engiyishoyo nje kuwena ukuthi uyindoda yamadoda mfowethu. Isimo obhekane naso silikhuni, but yini ongathi as umndeni niyidinga njengamanje? Support. Yeah. We need all means of support. Yeah, that's all I can say. Kunoma ngawubani ongasiza in any way possible. Yes. Because lolu daba silibreak from liqala kwaze kwayimanje. I'm pretty sure there's something you can do if you have a way. So please pull in sikwazi ukuthi lolu daba silibone ukuthi luphela ngendlela efanele na. All right, Gagasi FM. And Iringa namhlanje was different, like we said. It really earlier was. On, you know. But I love the fact that when South Africa unites, izinto ziyenzeka. What we heard namhlanje, it gives us hope ukuthi justice abakwaDlamini bazoyithola. Yeah. BaDlamini, ngibona laphana ku Facebook kukhona ipost, angazi noma i-birthday yamawele yini namhlanje. Yeah, kubuhlungu kakhulu i-birthday yabo futhi namhlanje. Yenzeka yonke lento le besihleli i-birthday yabo. Yeah. Going on to our comments on Facebook, Uzo Indlovu uthi, oh guys, BaDlamini, yo yini ngodo. What a huge scar for the family, but what a responsible father you are. Sivalkhulu, you've actually laid your life trying to save your kids. This pain will forever live with you, but I promise you the sun will shine brighter for you tomorrow. You won't even believe you've actually survived the stormy season. May the family be strengthened and gain wisdom to handle this matter while navigating the healing process. They can silence people and try sabotage this case, but they can't silence God. Justice shall prevail. Nonhlanhla saying she's so heartbroken just listening to you speak. Unontle uthi, this is so sad, South Africa, please, the people around KZN, let's stand up and fight together to get justice for the Dlamini family. I'm just going to leave it there for the comments, but the conversation does continue on the socials. So you can go through to the Uprising on Gagasi FM and leave yours. Bab Dlamini, my condolences. We will pray for you. Kakhulu. And we will stand with you.